siyasebenzisana namasonto. First Church siyasebenzisana nayo. Kune le uyibonayo, there's other enina ningayiboni. Ungababona bafaka amabheji, zikhona izinto abazenzayo ebumnyameni enina eningazazi. Siyasebenzisana nalamasonto. Senze ubuthakathi amatiye lawo ebeloko bathi hayi itiye khona esikuhlanganisayo phakathi. Siyahlanganisa lapha ukuzibuza ukuthi okay why abantu base mabaqeda ukuphuza letiya baba ne-energy baba hyper cause khona izinto esizifakayo phakathi lapha. Umuntu akaphelelwa umoya, they always hyper. Bazojumpa ngathi angazi yini. Umuntu okhona makabuya sula nje umjulu khona izinto esizifakayo phakathi. Bona they don't see.